encwadini kaJohane, uJohane isahluko sesine verse 1 kuya ku-42. John ngokukaJohane 4, 1 to 42. Ngicela sifundele umuntu.
Baba wethu ongcwele, siyabonga izwi lakho, siza ngokusithoba phambi kwakho ukuthi sihole ngalo. Moya wakho ingcwele alenze liphile kithi, futhi siliphile bakubona abantu kithi, uthokoze ngathi. Kuko konke-ke Baba sithi udumo kube kuwe nasenkosini yethu Jesu. Amen. Bazalwane, ngathi namhlanje ngizocela kube khona ababili abazofakaza, abazonikeza ubufakazi ngokuthi bahlangabezana kanjani nenkosi. Hayi-ke bengithi kuzokuthatha, kuzokwenzeka ngalesikhathi, kodwa sebeshilo bakhona laba ababekile ubufakazi babo ukuthi bahlangana kanjani nenkosi. Into eyenza ngisho njalo ukuthi ayikho into enamandla ukudlula ubufakazi bakho. Uma ukhuluma ngoJesu osindisayo bese ukukhuluma ngokuthi usindisa kanjani, awukhombi omunye umuntu uthi ubheke ukuthi usibanibani kade enjani, uyambona senjani, ukhomba wena uthi uyabona ukuthi akade ngenjani, mhlawumbe akakwazi, kodwa la ngiphuma khona ngikhishwe inkosi. Ungibona nginjena nje, ngangenje inkosi esebenzile empilweni yami. Ayikho i-message edlula leyo, ayikho intshumayelo edlula leyo. Uyintshumayelo wena uhamba uma wazana noJesu, kodwa khuluma nangomlomo kuphela. Manje-ke ngithe ake sihambe siyokhuluma nabantu. Bakhona abakhulume nabantu ngoJesu this week, ukuthi khona umuntu okwakhuluma nje noma uyedwa. Wafakaza ngoJesu kuyena. Hayi, akekho engibone phakamisana. Oh, kusho ukuthi anizange nibone umuntu. Anizange nibone umuntu this week, huh? Ozange nibone umuntu this week. Ubone laba bakholwa kuphela. Babone kodwa zangisho lutho. Awubonanga muntu this week? Babone kodwa zangisho lutho. Wangakwazi ukukhuluma naye umuntu eceleni, mdonse nje. Okay, athi khona inkonzo yakhe. Good. Usentshumayelweni yami. Ukhona omunye ukhulume nabantu. Wow. Ngiyazi ukuthi akwenzeki kakhulu nomuntu ngoJesu. Yebo. Okay. Utheni lo khulume naye?
yebo, thola ithuba ngalento ayenzayo lo mfana, wamnikeza lokho akudingayo akudayisayo, wasethola ithuba ukuthi akhulume nayo. Ukhona omunye sifuna ukusizana la, sifuna lento esiyenza afuna ukuyenza sonke, sicobelelane. Okay, ayike ngiyacela bazalwane, ake sikwenze, kodwa ke ake sizizwe lenkosi. Sizokhumbula ukuthi inkosi uJesu esikhulume ngakho ngesonto edlule yathuma abafundi bayo ukuthi bahambe bayokhuluma nabantu. Isihloko esiphansi kwaso sithi seeking the lost. Seeking the lost, sifuna abalahlekile. Esangesonto elidluleke ngoba siba nezihlokwana zesonto ngesonto. Esangesonto elidlule anginikezanga sithi the harvest is plentiful. Khulu ukuvuna. The harvest is plentiful. Esanamhlanje na ke sithi more harvest. Isihlokwana sanamhlanje sithi more harvest. Sikusho lokhu ngokuba uJesu wathi mayebona abantu laba sasithi wabona abantu abahlakazekile magama asetshenziswa esiZulu kuthiwa kuthini, distressed and dispirited, abafana nezimvu ezingenamalusi. Wababona kanjalo. Uma ebabona yena ubona isivuno. Bona isivuno ukuthi ukuvuna kukhulu. Yila kufanele sivune khona la. Namba abantu ngoba udinga laba abanjalo uJesu. Ingakho ethi kubafundi bakhe abakhuleke enkosini yokuvuna ithumele izisebenzi. Manje na ke wayesethuma bona ke manje yinina ke izisebenzi hambani yovuna. Bahamba bayovuna. Uma nikhumbula kahle ke wathini umyalo wakhe? Yabona imiyalo eminingi ayinikeza. Kukhona kodwa ngokwabantu athi akuyiwe kubona. Wathi kungayiwa kwabanye, wathi akuyiwe kulabantu. Kulesizwe angisho njalo. Wathi akuyiwe kusiphi isizwe konje bazalwane. Wathi akungayiwa kuzo zonke ezinye izizwe, akuyiwe kulesizwe. Wathi akuyiwe kusiphi? Angizwanga. Wathi akuyiwe? Wathi akuyiwe kubapha abantu. Kanti yes, ma-Israyeli endlini ka-Israyeli kuphela, wathi bangangene kuma-Samariya, bangangene kwabezizwe, abaye kuphela kwabendlu yakwa-Israyeli. Washo njalo ngalelo langa. That's all they did. Manje uma omunye angabuza ukuthi hawu kanti uJesu weza kubaJuda kuphela, wayengenandaba nezinye izizwe. Ngizocela sifunde laphayana leli verse engifuna silimemorize sonke kwabaseRoma. Ngiyabonga ukuthi nifunda incwadi yabaseRoma lapho kwakho
Msindane. KwabaseRoma 1 verse 16. Romans chapter 1 verse 16. Yezwa, akinamahloni ngevangeli kusho umpostoli Paul lapha ngokuba lingamandla kaNkulunkulu ukusindisa ilo nalo okholwayo kumJuda kuqala bese kuba nakumGreki kumJuda kuqala. Sizwile indaba esifundweni besinaso ngoLwesihlanu ukuthi uNkulunkulu indaba wayibeka kumaJuda kuqala through uAbraham, wathi inzalo yakhe yakubusiswa. So indaba iqala kuphi? Kuwona amaJuda kuqala, kodwa igcini khona. Sithole lokho ukuthi iphutha lamaJuda abacabanga ukuthi indaba igcina kubona. Elisekhona kuze manje amaJuda azazi ukuthi iwona isikhethelo sikaNkulunkulu. AmaJuda acabanga kanjalo, iwona isizwe esikhethwe sikaNkulunkulu. Kanti cha, uNkulunkulu wayebakhethela ukuze babe isibusiso kwezinye izizwe zazi uNkulunkulu ekuyena ngempela, lo uNkulunkulu kaAbraham, kaIsaka, kaJakobe. Yiloyo uNkulunkulu, uyena kuphela umdali wezulu nomhlaba. NoJesu wazalwa esizweni samaJuda ukuze abe kumaJuda ishona kumJuda kuqala. Emveni kwalokho abezizwe, makuthi umGreki kusho wonke umuntu nabezizwe-ke kamuntu. So uJesu ke wayengasho ukuba sifundi bakhe abaye kumaJuda kuphela ngoba indaba ifanele igcine lapho. Indaba siyibona phi ke namhlanje? Kulesifundo esisifunde namhlanje. Ake siyofunda ku verse 7. Chapter 4. Yes. Okokuqala uzwakala ukuthi kwakhona uJesu kwakumele ahambe ngendlela yaseSamaria. Zaziningi indlela okuhamba ngazo musuka eJerusalem uya eGalile lapho babeya khona. Kodwa uthi kwakumelwe ukuba adlule eSamaria. Uma efika lapha eSamaria, ufika uhlala eduze komthombo lapha yana. Kuyaye kuthiwe umthombo, umthombo ke. It's a well. Eyayimbiwe uJakobe. Wafika wahlala lapha ekhathele ukuthi aphumule. Ngoba uJesu waba umuntu njengathi, wayekhathala futhi alambe njengathi. Abafundi bakhe ngalenkathi ehleli lapho bahambile bawuthenga ukudla edrobheni lelo lakho. Besahambile abafundi, fikiyani intombazana, hayi intombazana, owesifazana akusho ukuthi intombazana, owesifazana uzokha amanzi. Uma efika lapha yana ezokha amanzi, uthi uJesu yena, ngiphuzise, angipha amanzi ngiphuze. Yethuka intombazana yomSamariya. Yathuswa yini?
Asikhulumeni bazalwane. Yathuswa yini? Nizwile indaba la. Thuswa yini? Yebo. Ihle. Yazi lokho ukuthi abafunani umJuda nje akakhulumisana nomSamariya. Ngaleso sikhathi wayengakhuluma umJuda nomSamariya. Okwesibili futhi owesifazane lo. Indoda yomJuda ayivunyelwe kakhulukazi ibe umfundisi, umholi wabantu abafundiswa lenkosi, ayikhulumi nomuntu wesifazane in public. Shukuthi nje behlangana indoda yomJuda ihlangana nowesifazane, no angeke isibingelele nokubingelela yazibingelela nje. Aphinde abe umSamariya, ayikwazi nje ukuthi ngakhulumisana nomSamariya. Yamangala le ntombazana lo, ngiphuzisa amanzi. Uthi ungacela kanjani amanzi ke mina umJuda? Mina intombazana yowesifazana waseSamariya. Uthi uJesu, uthini uJesu? Ukuba wazi ukuthi ubani lona, busazi isipho sikaNkulunkulu. Futhi wazi ukuthi ubani lona othi kuwe ngiphe amanzi. Ngabe wacela kuye. Ithi intombazana, ngoba unakho nje nokokwakha amanzi, kanti ujolile umthombo, ngoba wawumbiwa umthombo, wawumbiwa ayikhiwa phansi amanzi. Mhlambe ilento enithi yini manje sele Mkhize borehole. Hayi leyana ibhohole engawakhipha amanzi walethe phezulu, ayihlala lapho phansi. Kufuneka uthole into yokuwakha ezodonse uwakhe ngapho. Uthi awunawo nento yokuwakha amanzi. Uthi uJesu, lamanzi ozowaphuza la uzobuye wome, uzokoma futhi, kodwa amanzi engizakunika wona ayagobhoza kuwena kube ukuphila okuphakade. Why uJesu ezokhuluma ngendaba yamanzi? Ubonani kule ntombi, kulo wesifazane? Ubonani kulo wesifazane? Okukhona kube wonke umuntu. Ubonani? Womile. Umuntu nomuntu womile. Unxaniwe. Unxanwe ngalendlela eshuwo uDavide laphaya iHubo 42. iHubo 42. Singakafiki lelo hubo, uyabona ukuthi uJesu wenzeni na? Before ukhulume nomuntu kudingakalani nje kuqala. Before ukhulume nomuntu, sikhuluma nomuntu manje one by one. Kudingekani umuntu uze ukhulume naye ongamazi? Udingani ukuze ukhulume naye? Ukuze uvule umlomo wakhe lo muntu ukhulume naye udingani kuqala? Lovers, they don't talk to strangers. Awukhulumi nomuntu ongamazi. Kala ngibingelele. Yini ke leyo singathini leyo? I-approach. Ukuthi usondele kuye. I-approach.
uyamvula ukuthi nikwazi ukukhuluma naye. Ziningi izindlela ongenza ngazo. uJesu weza ngalento eze ngayo lo wesifazane ayithandayo, eze ngayo amanzi. Ngiphuzise. Omunye uzothola ukuthi hey uzenzile inwele zakho wesifazane. Uthi hey azilalihle ikhanda lakho dad. Ubulenza kuphi? Uyabona already yabona you recognize her as a person. Ubulenza kuphi? Seliyaqala nakaqaqe ukukhuluma nawe. So awukhulumi nje nomuntu ngoba awunayo indlela ukungena. Ngizomngena kanjani? Funa indlela ukumngena. Abanye zinsizwa abesilisa umngena kanjani owesilisa ke manje? Ake nje ake ngizwe kunini ungamngena kanjani owesilisa? Ayawutshela wena i-approach yakho ufuna ukukhuluma nensizwa enye ukuthi kuqale nje indlela okuvula nje qoqo yes yebo kunzima kongamazi. Okay, omaziyo ke kodwa engavamisile ukukhuluma naye. Before wenza testimony, usafuna ukukhuluma nje naye uthi pay attention. Ayibona. Bheka into yakhe ayithandayo ukuthi yini. Mhlawumbe isizwe ethanda ukugqoka ubona isicathulo sayo ukuthi hey isicathulo sakho hey isicathulo lesi isicathulo lesi futhi ngihlala ngikubona isicathulo sakho uyacwebezela njalo. Angithi ufuna ukukhuluma naye ngalento ethandeka kuye, then you become nixoxe naye. Omunye ubona ugqoke okumnyama, ugqoke into yakhe emnyama, angisho njengawe. Hayi angisho wena ukuthi ugqoke lokho ngibhakabhaka. Mhlawumbe uyilona nje, awulona. Okay. Ugqoke okwamabhakabhaka. Mawusumbona, hey, up the box. Hey, uyibhakabhaka. Qala lapho la ekhona. Athi mfana kithi. Hayi ibhakabhaka. Lithi lithi kanje. Ibhakabhaka. Yayithatha inkomishi kulo nyaka. Yayithatha inkomishi kulo nyaka. Esasho lokho ngena lapho ke manje. Uqala ukukhuluma naye. Umtshela ukuthi kukhona okubalekile okunye ngifuna ukukhuluma. Bake sikhulume ngakho. Ngoba awusivela ukhulume ngendaba kaJesu angayazi yena. uJesu akakhulumanga ngendaba kaNkulunkulu kule ntombazane. Wakhuluma ngamanzi. Wakhuluma ngalento engamanelisi. Lamanzi awaphuza kodwa kaneli. Impilo yakhe ikhombisa ukuthi umuntu onganeli.
ayanele impilo yakhe. Uyazazi lapha eyakhona. Manje intombazana uma isikhuluma naye ke seyitshela ukuthi hayi kunamanzi okuphila engizokunika wona. Lawo manzi owaphuzayo akona. Uthi sekuze kufika lapho manje intombazana ithi hayibo, lo ngithi intombazana, lo wesifazane ethi hayibo, awungiphe lawo manzi ngingabusezi ukuzokha amanzi la. Jesu ya nanso-ke indaba. Uthini uJesu? Umuntu odinga amanzi umuntu onjani? Womile kuphela odinga amanzi. So uJesu kwakhanya kuyena ukuthi uyabona ukuthi ngempela lo ntombazane ikhuluma ngokomanje kodwa kukhona ekuyikona kona enako. Lokho kulaphana kwiHubo 42 verse 1 kuya ku2. Awusifundele lelo Hubo 42 lapho ekhuluma khona uDavide. Uthi umphefumulo wami womele uNkulunkulu. Ngomele uNkulunkulu. Abantu bomile bazalwane. They are thirsty. Abazi ukuthi bomeleni. Ekomeni kwabo bathi besuka bebephuza izinto ezingazibasiza. Zonke lezi zinto abaphuza utshwala usikathi uqeda ukoma. Akusikho ukoma lokho kwaziyo kwamanzi. Womele something akazi ukuthi yini. Abesethi ukuphuza kungiqeda isizungu. Kungiqeda angazi qedani. Kodwa kukhona lento le efunayo. Noma bebhema ababhemayo bathi kukhona lento lesilokozana esikhona afuna ukusiqeda. Nabaze bawufike kulezi ke manje nalapho bathi akuthathi lutho okunye kudinga lokho, and then and on lokufika izinto eziqeda impilo yakhe umuntu. Ubona ukuthi yena uthi uqeda ukoma, yena uthi ukususa lento ayilambele, uthi ufaka yona la umphefumulo wakhe awudingi lezinto, udinga uJesu. So uJesu kwabona le ntombazana ukuthi ayidingi nje amanzi ungaphezulu kwalokho. Uma eseqala esekhuluma ethi ngiphela umanzi, ithi intombazana ngiphela umanzi. Uthini uJesu? Uyendabeni ke manje. Uthini? Hayibo, anazi ukuthi wathini. Hamba ubize umyeni wakho. Ngithanda igama lokuthi umyeni mina unokuthi indoda. Hamba ulanda umyeni wakho, your husband. Go and call your husband and come with him here. Ithi intombazana, I have no husband. Anginamyeni, anginandoda mina. Yazi uJesu noma wasmayela noma wathini, kodwa wathi waze waphendula kahle. Uqinisile ukuthi awunandoda. Uqinisile, phendule kahle impela. Ngokuba ubuna isihlanu, 5 husbands. Wow. Angazi lo nkosikazi wayipheke ethulula yini. Tholele ayilahle, thole ayilahle, thole 5. Naleyo nayo
kodwa kuyona yakho, akundoda yakho. Uphendule kahle ukusho ukuthi awunandoda. Wayenza indaba. uJesu uhlala phi ke manje? Udabeni. That's where you are. That's the type of woman you are. Ukulamba kwakho, ukoma kwakho, uqeda ngani? Ngamadoda. Utshelwe ubani uJesu? Utshelwe ubani yonke le nto? Utshelwe ubani? uJesu wayazi inhliziyo yomuntu. Wayebona ungaphakathi kumuntu. Umtshela konke. Uma esekhulume ngalokho, ithi intombazane, ngiyabona ukuthi umprofeti. Ngiyabona ukuthi umprofeti. Umprofeti okaba. Umprofeti, mayikhuluma ngomprofeti, ukhuluma ngani manje? Ngenkolo, nge-religion. Wamthinta la ekhona, wayithinta la ekhona intombazane. Oh, ngiyabona ukuthi umprofeti. Yayi sizodiscussa manje ini? I-religion. Uthi okhokho babekhonza kule ntaba, iGerazini la, yila babekhonza khona okhokho. Kodwa nina nithi iseJerusalem indawo lapho kukhonza khona uNkulunkulu. That's it. Have you ever spoken to a person uthi la usukhulume naye athi, I've got my own church? Huh? Yes. Yeah. Nginebandla lami mina. Futhi elami likhulu kakhulu kunaleleno. Uma ekwazi ukuthi usondaba. Ngebandla lami mina. That's where people go to. They go bawukhuluma nge-religion. Jesu akanandaba ne-religion. Unendaba nomuntu, ne-relationship yomuntu noNkulunkulu. Uthi yena, hey, isikhathi siyeza. Awusifundele mntanami. Lapha ethi khona qala kuverse 22. Na imphendula khona. uJesu wathini? Verse 22, chapter 4, verse 22. Okay. Oh yeah, kind of verse 21, right? Yes. Imakhona lapho. Esizulwini kubike ngoba akucaci kahle ukuthi mayithi kubaba ayikho indlela futhi kwehlukanisa. Kodwa ukuthi the father. Akasho ukuthi my father. The father. Abakhuleka kubaba. Uma ekhuluma the father usho uNkulunkulu.
uNkulunkulu ubaba. Akakubeki ngendlela ukuthi ukhuluma ngoNkulunkulu onguyise wakhe as such. Ukhuluma ukuthi uNkulunkulu ubaba. Kezwakala lokho. Uthi abakhuleka kuye ke ngoba uma ukhuleka kubani? Webazalwane ake ngizwe. Uma ukhuleka kubani? When you pray, who do you pray to? To the Father. You pray to the Father. You don't pray to the Holy Spirit. You pray to the Father through the Spirit. In the name of Jesus. You pray to the Father. Ukhuleka ubaba. Niyezwa bazalwane. Manje na ke uthi abakhuleka ubaba ngabe khuleka ngomoya nangeqiniso. Sesikhona leso sikhathi. Washenyinto ukuthi yonke lento okhuluma ngayo intaba noJerusalem solutho lezo zinto indawo. We are talking about ukukhuluma nenkosi yamakhosi baba. Ukhulunywa naye uthi yena uthi ntombazane ngiyazi ukuthi hey that was wonderful. Ukuthi at least ikhona iyayazi le ntombazane. Yini eyazi awufunde lapho. Yayazini le ntombazane. Samaria konke ayazi. Ngoba Samaria vela inzalo yawamaJuda. Wazini? Yazini le ntombazane ukuthi uyesu Mesiya ekuthiwa uKristu. That was wonderful. Ikhona into ayaziyo. Uyazi ukuthi ukhona uMesiya ekuthiwa nguKristu. Uyazi ngaye. Ulinde uMesiya. Okulandelayo lapho ivesi elandelayo ukumangalisa ake sifunde. Ake sihambe ndawonye abazalwane. Ivesi elandelayo alikumangalisi. Lithini elandela ivesi? uJesu wathi, "Nginguye mina engikhuluma nawe." Uyezwa? Uthi uJesu nginguye mina engikhuluma nawe. Jesus said to her, I who speak to you am he. uMesiya. Yini ayikho into engimangazayo lapho bazalwane. Ingimangazile mina lento. Angiqali ukuyifunda kodwa ngithe uma ngifika kona yangimangaza. Mangazo amazwi kaJesu. Lapha ethi khona I who speak to you am he. Nginguye mina engikhuluma nawe. Yini engimangazayo lapho? Hayi ngizwe nje bazalwana ake simene nje kuleyo ndawo. Yini engimangazayo lapho? Kulawo mazwi kaJesu. Akho into engimangazayo. Celo yedwa ongasashuthi kukhona okumangazayo kulamazwi kaJesu. Ukhona wangisizwa ukuthi mina engimangazile. Okay. Into engimangazile mina la ukuthi uJesu akaze asho kumaJuda
akazasho nangelilodwa ilanga ukuthi ngingumesiya. Akazasukuma athi ngingumesiya. Wakwasho. In fact, ayizathi ukuthi hey sitshele uma uye sitshele. Ungangoba kwesinye isikhathi uma khona kwenzile ukuveza ukuthi uMesiya lo kade esebenza ungatsheli umuntu. Kodwa he comes to this woman waseSamaria uthi I am the Messiah. I am Christ, the Messiah. He introduces himself kule ntombazana engafunwa umuntu. Lalela la, le ntombazana amaJuda awayifuni ngoba ingumSamaria. AmaSamaria kubo awayifuni ngendlela eziphethe ngayo lwesifazane. Awayifuni ongangoba baze bathi abanye isikhathi eyawukhangasa amanzi akusona isikhathi sokukha amanzi. Emini ngabo 12 kuleya ndawo ngendlela ekushisa ngayo. Kodwa kusobala ukuthi futhi kwakuvamise ukuthi abantu besifazane babeyokha amanzi babehamba babe baningi. Yona iyodwa ihamba yodwa. Kusho ukuthi she is an outcast. Akafunwa umuntu. Kodwa uJesu umthanda to the point that azomambulela into angazambulela omunye umuntu wathi ngingumesiya. I am the Messiah. Uma seyizwile lokho intombazana lo sifazane wenze njani? Wenze njani? Intombazana yasho ukuthi sengihlangene noKristu zani nizobona umuntu ongitshele konke engiyikho kungebe uye na. Ngoba uJesu kwazi lokho yikho. Akutshele lokho yikho akakukhohlisi. Ungitshele konke engiyikho kungebe uye na. Kuthi watshela bani? Watshela abantu awuphinde lelo verse mntana. Washiya naleyo mbiza abeyithwele amanzi athi ayisale lapho ake ngigijime nansi indaba izindaba angiyotshela abantu ukuthi ngihlangene mina noJesu. Weye bazalwane uma uhlangene inkosi uJesu, hayi why ungabikho lomgqozi ukuthi ake ngiyobatshela ukuthi ngithole omunye umuntu la, ngithole enye into, kwenzeke enye into empilweni yami, ngihlangene nomunye umuntu ofwashintsha impilo yami. Can't you do that? Ngibuza ke mina manje, anikwazi ukwenza lokho na? Uma ungakwazi kusho ukuthi ayish awusesezonweni. Uma ungekakwazi ukutshela abantu uma wake wawumuntu obhemayo, uhlangana nomuntu obhemayo, uyayibona ukuthi khona indlela ungena kuyena lapho uthi hey okunye ngathi inhlobonde oyibhemayo asathi hey yazi mina ngangibhema uPeter Stuyvesant ngazi mhlawumbe ubhema uPeter Stuyvesant, mhlawumbe ubhema uLife, whatever it was, lokho wawubhema.
ngikwazi ukusho ukuthi yeyi ngahlangana noJesu ngangithi uyangisiza lo gwayi ngaphelelwa ukufuna ugwayi kwagcwala empilweni yami ngoba sengihlangene noJesu. Ngingasho noma yini kenye uyazi lento eyenzeke kuwe, talk about it, ukuthi wenzeni kuJesu, wenzeni kuwe. Yes. Direct ubona, yes. Babona isimanga futhi lo muntu okade balekela abantu nangwe sengizosibiza ake siyombona lo muntu okwazi ukumenza abe nje. And then beza kuye labantu, beza kulo muntu lo. Abafundi bakhe sihambile lo wesifazane bazomnika ukudla uJesu lapha is it verse 31? Verse 31. Ngesikhathi ehambile wesifazane abafundi bakhe babeyothenga ukudla phela ulambile bamthengela bazothenga ukudla sebenze njani ke manje? Funda sifundele. Rabbi, uthini uJesu? Qhubeka. Yes, uthi okwami ukudla yilokhu ukuthi kenze lokhu engithunyiwe. Webazalwane, uma ufike kuJesu nawe uthunyiwe. Uthunyiwe nawe. Uthi kulaba namanje iphinda lento ayisho kubafundi bakhe. Kubafundi bakhe ngekathi bathuma. Uyayiphinda ukuthi anwaboni yini ukuthi amasimu avuthiwe alungele ukuvunwa. Anwaboni yini? Usho intombazane kuphi? Isahambile. Uma ihambile ibuya yodwa. Ibuya yodwa ibuya. Ibuya nenqwaba abantu abazobona lo Jesu, abazobona lo Mesiya. Ile sivuna isisho kuJesu. Niyabona ukuthi ungakanani ukuvuna amasimu avuthiwe. Bathini labantu ekugcineni? Bathini labantu mabefika lapha? (39 kuya 42). AmaSamaria amaningi akholwa instant evangelist. Hayibo, sindiswa ngalelo langa, uhlangana noJesu ngalelo langa, same day, akaphumuli uthi lotshela abanye. Instantly uza nenqwabo iletha kuJesu, bakholwa uye, abaningi bakholwa uye. Qhubeka. Imagine athi hayi ungabusahamba awuhlale hlala insuku eziningi ngoba isivuno sinjani la sikhulu. Sesizizwele ngokwethu
We have come to know him personally. Asakhulumi ngoNkulunkulu walwasifazane. Sengowethu nathi uJesu. Webazalwane, ake sihambe. Niyabona ukuvuna kukhulu. Niyabona ukuvuna kukhulu. Kukhona ke sengigcina nje khona into emangazayo ke kubafundi bakaJesu. Ukuthi esefile uJesu wavuka. Akukho la kule ndawo. Niyayazi nje. Esefile wavuka uJesu. Benze njani abafundi bakaJesu? Bashumayela ivangeli lokufa nokuvuka kwaJesu, ha? Bashumayela kuphi? Ngiyabuza bashumayela kuphi na? Ukhona oyedwa owaziyo bazalwane. Bashumayela kuphi? eJerusalema. Landa eJerusalema le inkulungwane ekhulunywa ngazo zazikuphi? eJerusalem. All these 12 disciples babeseJerusalem. Kodwa uthe mabashumayele eJerusalema nakuphi? neJudiya lonke. Bese nakuphi futhi? naseSamaria. Baya eSamaria? No! Abayanga eSamaria. Le Samaria ayiseyivundisile uJesu already esekwafika. Ivuselelwe ilwasifazane. Abayanga khona. Bahlala eJerusalem. Kwaze kwasuka idikoni. Umuntu nje umsebenzi wakhe ukunikeza hayi ake ngigcobe bantu. Nambona balo uMesingcobo idikoni le. Uyidikoni ngani? Uphethe imali. Uyabona ukuthi imali isetshenziswa kanjani, yaphi nakuphi, isetshenziswa ngendlela yini. Unabanye abambisene nabo. Umkani sendane lapha yana. Hey idikoni leli. Ngoba uphethe imali, baphathe imali. Babonisane ngezimali ukuthi asihambe kanjani. Uphi umkakwethu? Sekusande isikole. Kusuka omunye walabo abaphethe imali. Shaka phansi eSamaria. Akacela namvume nakubapostoli. Uyoshumayela khona, uyoshumayela uJesu. Yindaba irresponsible enhle kangaka efika uPhilip lapha eSamaria. Yingoba amaSamaria esenyakazisiwe yileya ntombazana. Akafikanga wafika nento yokuqala. Cishe ukuthi wafika bekhona sesayizo sakwafika uJesu sahlala naye for 2 days and 2 nights. Walala la eSamaria uJesu. Webazalwane, ake nisukume, ake nihambe nitshela abantu ngoJesu. Ake nitshela abantu ngoJesu. La ukhona. Asenifikile bangani? Senifikile. Niyakwazi ukucula? Are you ready to sing namhlanje? Uthaga be correct. Okay, get ready. Next Sunday uyacula. Bengifuna abacule bebonke abakafike kabayi. La group yakho.
bengifuna nicule licule lithi tshela izwe uJesu uyakuthanda. Next Sunday, before siqale intshumayelo, ngizocela nina nisukume niculele lo culo. Niyezwa? Bazalwane, ake sitshele izwe ukuthi uJesu uyabathanda abantu. Ake siyotshela la abantu ababulawa la bewunga, siyobatshela ukuthi uJesu uyabathanda. Ake siyotshela abantu laba abalapha esportini kwamam neshuwa, siyobatshela ukuthi uJesu uyabathanda. Ake sitshele labathisha abaqonywa ingane zesikole baze basikhulelise babe egijima beyokhokha kubazali ukuze bangaphelwa umsebenzi. Ake simtshele labo thisha ukuthi uJesu uyakuthanda. Ake sitshele wonke umuntu esihlangana naye simtshele ngoJesu. Ake sitshele abakhwabanisi laba engisebenza nabo ekuthi imali uhulumeni eyikhiphile kuthola ukuthi ayisabonakali ushonephi. Ake sibatshele ukuthi uJesu uyabathanda. Ake sibatshele. Let's talk to people, please. Bazalwane, ngiyacela next Sunday ake ngizwe kukhona enisixoxela khona, kube khona abazosixoxela ukuthi ngikhulumile nabantu. Asikhulume nalabo bafundi nabo lapha esikoleni. Uyezwa Thandile? Khulume nalo mfundi lo robhayo uma sekubhalwa sekwenziwa ama-assignment, lo oyathathe umsebenzi wabanye abantu sengathi akuwona, sengathi owakhe kanti untshontshile. Ake sikhulume nalabo bantu abanjalo, khulume nabo ukuthi uJesu uyakuthanda.